la ekuzofika khona le video ndawo zonke, abazoyizwa bayibone bayilalele kuzoba kuhle, kodwa abangezukuyizwa futhi abangezukuyilalela akunankinga, bazobe bengenacala bengenasono, njengoba noJesu asho ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Abazomuzwa kuzoba kuhle, kodwa abangezukumuzwa bazobe bengenalo icala futhi bazobe bengenaso isono. Igama lami-ke ngingunolwazi ngakaHlongwane, ngithunywe uNkulunkulu wathi angizokhuluma nani nabantu ngohambo lukamoya. Uthi uNkulunkulu mangabe ethi angizokhuluma ngonyaka uqala kwe-COVID, ngike ngahlushwa kakhulu idlozi, laphakama leli dlozi. Baphakama ngale ndlela ukuthi bese bengihlupha ngale ndlela kufanele ngiyoqala-ke manje umsebenzi wabo. Ngike ngawuqala-ke umsebenzi ngenza indlela yabo abangithuma yona ukuthi angenze njani, kwaze kwalungiseka. Kuthe mangabe sengiqedile kwase sekufanele-ke manje ngiqaleke ngisebenze umsebenzi wabo abantu abadala. Ngithe mangabe ngiwusebenza-ke umsebenzi wabantu abadala, ngasebenza kwasebenzeka, ngaze ngavusa ikhaya, ngakha, ngenza yonke leyo nto. Kuthe mangabe sengisemaphethelweni nokwakha, kwavuka iy'nkinga, njengoba bazi abantu bedlozi ukuthi edlozini kuye kuvuka izitha, kuye kuvuka iy'nkinga, kuye kuvuke zonke izinto. Nami-ke ngiye ngahlaselwa yilezo vunguvungu, kwavuka kwadingeka ukuthi kufanele-ke manje ngihambe ngiyofuna usizo ngilungise. Ngalungisa. Ngithe sengilungisile kwalunga, kodwa manje mangabe sekulunga sengiyabona manje ukuthi sekunoshintsho. Indlela labantu abadala omkhulu asebekhuluma ngayo nami ayisafani manje nale ndlela ekade bejwayele ukukhuluma nami ngayo, nokuthi manje sebethatha isikhathi ukuthi baphendule. Ngibuza ukuthi okay, kwenzakalani, ngabe kukhona yini la ekuthinteke khona? Bathe mangabe bebuya bezophendula bathi cha, akukho. Kodwa manje sekufika isikhathi sokuthi bahlehle. uNkulunkulu ufikile wazokhuluma nabo, wathi usekuyisikhathi sakhe sokuthi azosebenza ngami, sekufanele bona bahlehle sokuze kuzofezeka intando kaNkulunkulu. Bangitshela ukuthi kufanele ngenze njani ukuthi ngibahlehlise. Ngabahlehlisa-ke bangitshela kufanele-ke manje ngiyobaweza-ke. Ngike ngabaweza-ke ngendlela abangiyalele ngayo. Ngathi mangabe ngibaweza, ngamukela amandla amasha kaNkulunkulu nezingelosi zokukhanya. Kuthe mangabe kusasenjalo ngibaweza, lafika futhi izwi lathi manje usuzosebenza ngoNkulunkulu, izingelosi zokukhanya namandla ezulu. Ngadideka ukuthi yonke leyo nto izoba kanjani. Njengoba kade ngumuntu ade ejwayele idlozi, kade ngumuntu ade ejwayele omkhulu, ngiyaphahla, ngiyaconsulta, ngenza yonke into. Kwafanele-ke manje la sekufanele ngizo-adaptha kule ndlela entsha kaNkulunkulu. Sekufanele ngizo-adaptha kule simo lesi manje uNkulunkulu ney'ngelosi abafika ngaso kumina. So into eyenzekile kwathi nje emini yantambama kuqale kufike isimo sengelosi kimina ngamehlo, ngasibona ngamehlo enyama. Sazisho futhi athi ngingathuki, ungathuki, igama lami nginguMikhayeli. Sathi nje sizongibona. Emva lokho yaqede yanyamalala. Kwaqala-ke manje kwaba nezinto esezenzakala-ke manje. uNkulunkulu mayekhuluma, mayefika ethuma ingelosi zifika ngesimo sombane, njengoba idlozi zifika emaphusheni ulele. Manje sekunoshintsho lwezinto ey'ningi, kwanzima to adapt ukuthi manje lento ngiyenza kanjani, ngaba nesimo sokudideka. So mangabe uNkulunkulu esezofika kanjena kumina, ngabe ngisaqhubeka yini nemithi? Ngabe sengenze njani? Sengiyahlehla, angisesisi isangoma noma sekwenzakalani ngoba benguyisangoma. Kwafanele manje ngibonisane nezinye inyanga nezangoma engiphilisana nazo. Naku manje sekuba kanje, kudidekile, ngididekile. Yinto ethini manje le? Ngabe kunomkhathi ofikayo noma ngabe kwenzakala kanjani? Ngingathandaza. Afike futhi uNkulunkulu athi cha, ungathuki, ngizoba khona, ngizosebenza nawe, akukho kuzoshintsha. Njengoba nazi ukuthi edlozini kunethunya, sinesithunya sokuthi kunomkhulu ukuthi kunogogo ukuthi nangapha esimeni sezulu kuNkulunkulu naye unesithunywa zezulu azithumayo. Wathi akukho kuzoshintsha, kodwa manje sekuzosebenzeka ngendlela yakhe afuna ngayo, hayi ngendlela kade ngijwayele ngayo omkhulu. Njengoba bengiconsulta komkhulu namanje ngisaconsulta, but ngiconsulta kuNkulunkulu. Mangabe kuwukuthi kunabantu kufanele ngibamemeze njengoba kade ngimemeza mkhulu gogo, manje sengizothini Mikhayeli, sengizothi Gabriel, sengizomemeza lezo zingelosi. Yena uzokhuluma nami lapho ebona khona kunesidingo, kodwa uyena umnikazi noma ophethe umsebenzi. So into-ke esifike yenzeka-ke, uNkulunkulu mayefika, ufika kumina une-mission. Uthi ngifike kuwena ngoba manje ngifuna ukubuyisa izwe lami kuwena. Uthi into ezokwenzeka, uzoqhubeka usebenze ulaphe abantu, kodwa mawuzobalapha labantu uzobalapha ngendlela engifuna ngayo. Into yokuqala uzovula ibandla. Walisho igama lebandla wathi kuzoba iJehova Ministries. Okwamanje lelo bandla alinawo amalungu ebandla.
Wangikhipha ebandleni kade ngikhonza kulona, wathi ngifuna uzoba umholi wabantu, wangikhombisa ukuthi kuzoba kanjani. Kulelo sonto-ke ngoba bengakabi bikho-ke kuleyo nkonzo-ke abantu sisebabili-ke, ama-members awakabi bikho, sesivakashelwe nje lapho nalapho, kodwa akukho kungako. So uNkulunkulu mangabe efika kumina uyakhuluma uthi uzoba lapha abantu, kodwa manje abantu bami badukile. Badukiswa yini uNkulunkulu abantu? Uthi uNkulunkulu abantu bakhe badukile ngoba manje bamfuna ngendlela errong. Uthi mina ngizoba khona ukuzosiza, kodwa manje kufanele kuphilwe ngendlela yami, kuhanjwe ngendlela yami, okuyindlela kaNkulunkulu engcwele nensindiso kaNkulunkulu. Kodwa manje kumina uNkulunkulu ufike wayibeka ngenye indlela insindiso yakhe. Uthi insindiso yami uzokwenza engikufunayo, sekuzoba noguquko, sekuzoba nezinto ozoziyeka, sekuzoba nala ungahambi khona, sekuzoba u-1 no-2 no-3. Mangabe esho njalo uthi uzoshumayeza abantu bami ngezwi uqede ubalaphe. Uthi kunabantu abangalapheki ngenxa yokuthi izinto zabo azilungisekile. Uthi angeke ngize ngehle ezulwini ngehlela ukuthi ngizolungisa indaba yakho yesibongo. Uthi angeke ngize ngehle ezulwini ngizokwehlela ukuthi umsamo wakini uthwele, kukhona othwele ngawo. Uthi angeke ngehle ezulwini ngizokwehlela ukuthi umama wakho wakuthola ngendlela engasiyona waphinga noma wenze njani. Uthi waphinga noma wenze njani. Uthi kunezinto mina engizozehlela ngizozilungisa. Uthi wena uzosebenza, ngizosebenza ngawe. Uthi ngizokhuluma izwi lami kuwena. Uthi balapha abantu bami kodwa ngendlela engifuna ngayo. Uthi angikuhlukanisi nedlozi ngoba idlozi liyi-origin yakho. Mangabe kuwukuthi kwaye kwaba nezwi laphayana eBhayibhelini lapho uJohane wathi sesiqhingini sasePatmos wabona ngaphansi kwesihlalo sikaNkulunkulu kuna 12 elders. Lama 12 elders asazi ukuthi singazi obani, kodwa uNkulunkulu wayethola imiyalelo kulabo bantu ama-elders. Enye indaba yelinye ilanga lelo. Kodwa uthini uNkulunkulu? Uthi bakhona abantu abazoba khona abazokugayida. Ngizofika ngixhumane nawe, into engifuna ukuthi uyenze, shumayela izwi lami. Uthi khuluma, uthi umhlaba wami awuguquke ngawe. Manje ngoba yenza ivideo le, ngizothumela umlayezo kaNkulunkulu, uhambo lami kamoya athi angitshela abantu ngalo. Bakhona abazolizwa, kukhona abangeke vele balizwe. Njengamanzi angeke size siye nxanye, kodwa abazoyithatha le message, abazowuzwa lo mlayezo kuzoba kuhle. Ngikhona futhi ukuthi abafisa ukubuza noma abafisa ukuyalelwa noma abafisa ukuzwa okuningi ngokushiwo uNkulunkulu, ngikhona ukuthi ngibasize ngibalekelele. Manje indlela esengilapha ngayo ayisafani nendlela ade ngilapha ngayo ngamadlozi. Manje ngiyayisebenzisa imithi, kodwa manje sengisebenza kakhulu ngamandla. Sengisebenzisa noma impuphu noma amathibhek noma ngayini, ngoba manje sesisebenza ngamandla ukuthi siyadimanda, siyadeclare, siyakhomanda, siyadecree, senza yonke into ukuthi lento uNkulunkulu athi ayenzeke izokwenzeka. Manje indlela esisebenza ngayo ukuthi into mangabe isiyenzekile bese siyakubuyisela nakuNkulunkulu, iphinde kuvalwe ngisho isono esikulandelayo. Ngoba manje uthi baningi abantu bami abadukile, bayangifuna kodwa bangifuna ngendlela ekungasiyona. Manje uthi hamba-ke nolwazi, umhlaba wonke awukuzwe. Yingakho ethi angithathe lo mlayezo ngundlulisele kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ukuthi abafuna yena ukhona, kodwa indlela esimfuna ngayo akusiyona indlela yakhe. Ngiyathemba ukuthi noma ubani nomunye ngizothokoza abazothatha lo mlayezo bawushwe. Ngiyacela ukuthi nginqamuke noma ngikhathule okwanamhlanje. Amen.